Sanibonani Mahlabezulu, siyahlangana futhi ku-Ndebele Confessions. Bengithi mina ngathi ninga-subscribe, ni-like nokushare iy'namba zenu ziku-screen zokuthi nikwazi ukuthumela ama-confession wenu. Bhalelani ngapha, kwazi bani ungazithola usuthole usizo kwelinye ilanga. Masingene kwindaba yethu yanamhlanje. Ithi Madawu, ngicela ukuthi ungifihle igama lami, ufihle impela igama lami abantu bangalazi. Madawu, mina ngiyintombazane eneminyaka ewu-26. Ngiyintombazane kusukela kudala, ngiyintombazane ekhule ingumuntu lo onamaphupho. Amaphupho wami ayethi uma ngiwaphuphile ngivuke impela ngizwe ukuthi it's real. Ngangijwayele ukuthi ngiphuphe ngisasemncane, ngangiphupha ngisemanzini. Uma ngisemanzini laphayana kusuke nginezidalwa zasemanzini, nginama-mermaid, kungathi manje kusekhaya. Ngangizizwa engathi ngisekhaya uma ngisemaphupheni lapho sidlala kujabulwa. Kodwa abantu engisuke ngidlala nabo ngijabula nabo ngabantu abangathi ngama-mermaid, ngizothi zinjuzu zasemanzini. Uma ngithi uma ngivuka ekuseni ngibe ngumuntu lona ovuka emanzi te, impahla ebengizigqokile ngizizwa ukuthi zimanzi, ungathi manje ngiphuma phakathi kwamanzi. Umbheda wami mina njalo nje ngangihlala iy'ngubo zami ngizinekile ngenxa yokuthi suke zimanzi, ngivuka ekuseni njalo zimanzi. Uma ngitshela abazali nginenkinga so bangayinaki, kube yilento yokuthi bathi hhayi usasemncane, mhlambe uchamile, mhlambe khona into eyenzile, kodwa yinto eyayisenzeka in reality. Kuthe uma kuya ngikhula ngithe uma sengineminyaka ewu-23 ngazithola ukuthi emanzini lapho emaphupheni wami wona lawo ngathandana nomunye umfana lo wayengumfana omuhle one-dreadlock elalilide lifika ngapha ezibunu, lilihle le-dreadlock emuhle lo bhuti lona emanzini, kodwa phezulu ngapha usuke engumuntu ngapha enzansi ebe yinjuzu. So lo muntu lona sasithandana emanzini, njalo nje uma kufanele ngilale ngangiba nale excitement yokuthi sengizohlangana nomuntu wami. Ngempela vele ngangisohlangana naye emanzini, ngivuke ngimanzi njalo njengoba ngakujwayele ukwenzeka njengensukwini, kodwa nje kwakuyinto esangangiyijwayele futhi nje kwakusekumnandi ngoba ngase sengi-enjoy-a lento yokuthi ngiyathandana kunomuntu engithandana naye. And uma ngivuka ekuseni ngangingumuntu lo othi mhlambe ngazuza ukuthi hhayi ngathi manje lapha ekhaya akunamali, akuna-nex, ngithi ngingalala ebusuku ngiphuphe ngisemanzini. Uma ngisemanzini banginike imali, ngivuke ekuseni ngizothola eceleni kwembheda wami kunemali impela, yona le imali ebangiphe yona emanzini isuka ikhona in reality. Hhayi, ngithathe imali le ngiyinikeze abazali bami, bangibuza ukuthi kanti kwenzakalani, ngibachazela ukuthi le nto bekade ngimtshela yona, le nto engiyitshela yona ukuthi ngivuka ngimanzi njalo nje. Manje ngagcina ngingasalali ney'mpahla, sengilala nginjalo ukwenzela ukuthi ngingavuki ngimanzi. Kuthi-ke ngokuya kuqhubeka kwesikhathi la bhuti wasethi ufuna ukungishada, vele kwaba nomshado, kwalungiselelwa umshado emanzini khona le busuku emaphupheni wami wona lawo ngizosho njalo. Ngivuke ngashada, the day engangishade ngalo ngavuka ekuseni ngigqoke iringi eyayinhle kwamagama, ukuthi iringi yakhona namanje nginayo esandleni sami. Iringi le noma ngingaze ngizame ukuthi ngiyayikhipha kanjani, iringi le ayisasuki. Ngingumuntu lona othi uma engalala emaphupheni kuleyo spiritual world yami, ngivuke ekuseni uma benginikeza imali noma benginikeza ijewelry noma benginikeza amawigi, uthola ukuthi nginamawigi amaningi engiwashintshanisayo amaningi. Imali ngiyeza nayo, ngisuka nayo emanzini lapho. Sengize nginengane ku-spiritual world, kodwa into esingenza ukuthi ngize la ku-platform yakho Madawu yikuthi manje ngingumuntu lo ngiyaphila phakathi kwabantu. Yebo, ku-spiritual world nginaye umyeni wami and ngize nginengane eyi-1 naye, kodwa into esingihlupha yikuthi emhlabeni lo siphila kuwo mina akunamuntu ongithandayo, angishelwa ngumuntu, akunamuntu othi uyangithanda, akunamuntu engithandanayo. Sengize ngina-26 years angikaze ngathandana nomuntu, nje anginangane, akunamuntu sengike ngahlangana naye. Ngathi njengamanje ngathi mina manje ngiyi-virgin, kodwa ku-spiritual world ngingumuntu onomyeni wakhe nengane yakhe. Iringi lesi esandleni sami uma ngithi ngiyazama ukuthi ngiyayikhipha ayisuki lapha emunweni wami. Umunwe wami uma ngithi ngiyazama ukuyikhipha vele umunwe wami uvuvuka ukuthi ayikwazi ukuthi iphume. So seyangihlupha leyo nto leyo ngokuya kwesikhathi ngoba yonke into nginayo, imali nginayo, umcwebe nginawo, kodwa into esingihlupha kakhulu yikuthi anginamuntu ongishelayo, anginamuntu engithandana naye in real life, anginamntwana in real life. And then isiyangikhathaza leyo nto leyo, angazi nokuthi noma ngahlukana nayo kanjani
noma kungaba khona esinye isisombululo, noma kungaba khona indlela yokuthi ngicelelwe nami mhlambe ngibe ngumuntu nami ophila nomunye umuntu ngapha, noma nginayo lokhu spiritual world le, kodwa phela akusiyo into engingathi iyabambeka, into ebonakalayo. So ngiyacela mada ukuthi angazi abantu bazothini ku-comment section, kodwa bengicela ukuthi ngingathola usizo nami ngikwazi ukuthi ngisizeke, ngoba manje angisazi nokuthi ngenzeni, kodwa nje ikuphila impilo enhle, ngiyaphila impilo enhle, ngiphila kamnandi, and then ayikho nje into engikhathazayo, kodwa into engikhathazayo iyona leyo nje kuphela ukuthi anginayo umuntu engithandana naye, futhi anginayo ingane in real world. So bengisacela usizo lwenu. Yeyi, hhayi nayo indaba. Hhayi, angazi kulaba abazokhomenta ku-comment section, nayo indaba yokasisi othi yena washadwa ku-spiritual world ngaphansi kwamanzi. Asazi ukuthi nizomsiza kanjani, ukuthi ucela ukuthi ngathi ngingamsiza mhlawumbe ukuthi engacelelwa ukuthi akwazi ukuthi naye abe nomyeni wangempela, or abe ney'ngane zangempela. So angazi noma kuyenzeka lokho, kodwa nje ngicelani ukuthi nimsize ku-comment section. Ngiyabonga-ke i-confession ekade sinayo namhlanje. Siyabonga ngokuthi nibuke le video, ngathi ninga-subscribe-a, ni-like futhi ni-share, ukwenzela ukuthi uma ngiqala ngiphosta enye ividiyo ikwazi ukuthi ifinyelele kuwe ngokushesha. No-like kwenzela ukuthi abanye nabo bakwazi ukuthi bayithole, sikwazi ukuthi sibe ngumndeni omkhulu. Ngiyabonga, inamba zenu ziku-screen, ngicela ukuthi nisithumele ama-confessions wenu. Ngase ngelinye ilanga nawe ungazithola usuthola usizo. Ngiyabonga, bye.